Ukhozi umaphiko ombhula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidikidi zabalandeli abayilandelayo zamemeze sezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Sikubingelele sikwamukele kuKhozi FM TV gama lami nguNeliswa Cele kuyinto ezinkulu ukuthi ngikwazi ukuphinde ngihlale nawe. Uyazi ke nawe sikulethela ihambeli ezahlukahlukene ehlabahlosile esanamhlanje singimukele emzini waso ave ngijabule nje ukuphuma ngephandle show umoya take a sip on a drink nje uyabona ama vibes ayahlangana. Savele sami namhlanje umuntu oDJ ohlonipheke kakhulu la eNingizimu Afrika kanye nasemhlabeni wonke jikelele. Mhlawumbe uyamazi ngoba uomunye woDJ abasebenza kuyiLion King beproducer lapha iculo kwaku Beyonce konje. Yeah. Lo owarecord yes khuluma ngaye uDJ Lag uLwazi wakaGwala uyaphila bhuti wami. Ya ngimnandi la. Ngiyaphila siyabonga ukuthi sikwazi ukufika lana usemukele sihlale kahle kamnandi si relaxe. Sure. Kumele ngitshela uproducer ukuthi we need more zalezi zinto sikahlezi nje sise office sitense. Ne? All right, ke tell us about yourself. Uqala ekuqaleni. Ulwazi wakhule umuntu onjani ekhulelaphi? uLwazi ufana wase Clermont kodwa ngikhule ngazothi ngidlala ibhola. Okay. Kahle kahle ngizama ukufana nobaba bayidlala ibhola kakhulu. Kwasho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ke ibhola ngayona into yami kakhulu ngithanda music. Ngenxa yomsawaba sikhule sibona umsawaba eClermont. Okay. So njalo bebuye eGoli wonke umuntu ayefuna ukufana naye. Yeah. BM egqoka All Star ngaleza ikhathi yayishisa. Yeah, so wonke umuntu ayefuna ukufana nomsawaba. Yeah. Kodwa bengakhetha enye into ku DJ no producer. Yeah. So yafika kanjani lento ukuthi yazi lento ngingayenza ngoba phela sibaningi siyacula eshawa sisenza izinto kodwa kube khona la ubona khona ukuthi yazi no lento ngiyayishaya and ngangiphilisa. Ngabona ngisase high school. Ngoba ngangiproducer hip hop before ngenza igqomo. Okay. Zonke ingoma zami ze hip hop zangadumile zangadlalwa ndawo kodwa ngathi sengiqala sengenza igqomo ingoma ezo 3-4 sasedlala yonke indawo around Pine Town nje. And then kwaba khona lento zama after party bekuvalwa ikole. Yeah. Angihlezi ngibhukwa kuzona ke mina esikoleni. Yeah. Nezinye ikole lezi siseduze la. Mana wawubhukwa already sase high school. Sase high school. Hey. Emva kweminyaka ngicase sengifunda ugrade 11 ngaqala ngakhuluma afinda abantu aphesheya baseLondon bathi bafuna ukukhipha music wami bawuthanda music wami. And bafuna ukusebenza nami bafuna ngizoshaya amashow ngale. Ngifuna ukurewind kancane uthi sekuphela iminyaka sengika grade 11 so ngifisa ukuzwa ukuthi le minyaka kahle yaqala nini. Ngaqala nje ngingena ka6 ila ngaqala khona uproducer. Yo. Yeah, and then high school yonke ke nje bengenza music. Futhi ngakho futhi la ngabe ngathi seyakhona grade 11 ngafeyila. Ngokwase ngifocus kakhulu music kodwa ngakwazi ukuthi lo nyaka olandelayo ngaphasa wabuyela ngaqeda yani. Emva kokuthi ngiqede ku matric full time. Ngamtshela nje uma ngasicongiyeka ke. Ngenza into yami. Wathatha kanjani siyazi ukuthi abazali bethu yebo basobe sifisela okuhle but iningi labo bafuna ukuthi mhlawumbe ube nomsebenzi wase office sasibedlela sesiyinte kanjalo. Yeah. Kubona bekhula befundiswa kanjalo ukuthi okay umsebenzi ileyo nto. Yeah. Office nayo yonke la. Kanti hayi ziningi indlela zokwenza imali. Yeah, ziningi. So bakuthinta ke abaseLondon bathi bawuthanda umculo wakho. Yeah. Sakhuluma nabo cansi unyaka wonke wa2015. And then usuzophela nje 2015 kwakhona ke iBlack Match la ngahlangana nayo khona ngise Cape Town okemali umkhulukhethe. Khona ama event ayowenza eGoli. Kwabayibiza ngeParty Time Shandis wenze yodwa eGoli and wenza enye eCape Town. ECape Town ke la ngabona khona imanager yami lengisebenza nayo manje iBlack Match. And then saqala ukusebenza kusukela lapho 2015 and then 2016 ngishaya itho yami noqala overseas. Yayikuphi? Yeah, mhlaba wonke. Yeah, ngihamba ama country that's 4 5 ase Europe ngaya nase London. Mana uneminyaka emingaki when you doing this?
Anga-20. Yeah, anga-20. Yeah, anga-20. Usushaya ama-world tour. And kusukela lapho-ke nje unyaka bese ngenza ama-tour mhlawumbe awu-3 or 4. Yeah, okay. Namanje-ke usahamba ngaleyo pace. Yeah. Okay. So, mawuproducer-ke washintsha from hip hop to igqom. Khona into yakwenza ukuthi ushintshe umqondo noma usavulelekile ukuthi u-DJ umculo owahlukahlukene? Hip hop ngisayifaka kancane. Okay. Music wami igqom. Khona ingoma engizoyikhipha noBlack nje manje. Yeah. Igqom kodwa phana ndayibuyishintshe futhi ibe hip hop. So yeah, ngayiyeki kahle. Okay. Kodwa into engifocus kuyona kakhulu igqom. So yazi abantu abaningi masikhuluma ngegqom sicabanga ukuthi into elocal. Amapiano sesikwazile kwathatha siwahambisa emhlabeni wonke jikelele futhi kakhulu ngamandla ayathandwa. Do you think igqom inayo leyo potential? Yona eqalile vele. Kwaqala yona. Yeah. Yona eqalile kusukela 2017 kuyale. Yeah. Igqom bekuyilona lenza kakhulu ngale phesheya. Nami la kade ngenza khona ama-tour amaningi. And bengitshela ngale ukuthi igqom kahle balibona njengokuthi ngathi techno entsha. So ingakho belithanda. Yeah. Kodwa angazi indaba abanye ama-artists la ezigqome ngakwazanga ngishaya ama-tour njengami kwayimina kuphela yeah. Ngoba i-distraction iyahamba yawenza ama-tour awu-3. Yeah. Angazi kwabe kwenzakalani. i-Root Boys naye sekuyahamba, Kule-video sekwahamba. Uba omunye omagoqo bayahamba nje manje baperforma kwi-Sona festival enkulu nawo wonke e-Europe. Yeah, kuyenzeka kona kahle mqama. Mhlambe lokho kungilethe embuzo nokuthi yini ekwenza usiqinisekise ukuthi usa-relevant usathandwa ngoba kukhona ukuthi mhlawumbe umculi samthanda esafika naleya ngoma kodwa sesakhohlwa. Khona into yenzayo ukuzigcina u-relevant ebantwini ngokomculo? Yeah, kakhulu. Mina music wami vele ngihlezi useceleni. Bongasilalele igqome liyakhiwa abanye ngeke uzulifanise nelami. Mina lami ngicacisele nomqondo wa international kakhulu. Okay. Because ngalela amanye ama-sound, amanye ama-gender, amakhanda ahlukahlukene njengebhale funk cishe ifane negqomo. Okay. Khona ingoma ezophuma na ukuthi ngikwazi ukukhuluma ngayo manje because vele. Okay, yeah, I understand, yeah. Kodwa khona ingoma engishaya nomqosi eBrazil, ebhale funk, khona nentombazane yase-Spain, uGigi, naye simixe igqomo nesitayela sabo sangale. Yeah. So nje yeah ukuthi abantu engayisho mina ukuthi o-producer begqoma baye ukopelana iyona into mhlawumbe lekubulalisana ngoba siqaleni kuziyehle nje ingoma aseyifana. Yeah, abantu abazama ukuthi bamixe i-style lena yabona begcine new sounds zakamanye amazwe. Sure. So ngixoxele obviously bengizokubuza lesi story sa Beyonce kwenzakalani kanjani thina sasibona umuntu uthi hayibo. Yeah, uBeyonce cathi iqala nkatheze for i-Global Citizen 2018. Yeah. Nami ngangazi nokuthi bayazi ngami oBeyonce. So ake groove ku Sunday i-Global Citizen idlala ku-TV. Yeah. And then ifoni yami efaka u-Ox kwakudlala yona. Ngena ama-message xa uzishaphi ngithatha ifoni yami kunama-video ngisangena abantu ababuka i-show ku-TV ukuthi nangu uBeyonce edlala ingoma yakhe New York. Hey kanjani? Ngiyeke yonke into engiyenzayo ngizama ukucheck ukuthi kwenzakalani. Attend same time leyo video. Yeah. Masothi ngakusasa ngibazi ukuthi bayithatha phi number yami. Umuntu oyedwa sebenza noBeyonce bangifonela bathi okay uBeyonce wenze album azabangichazela ukuthi yani. Kodwa bathi bafuna ama-beats. Ngiyabasendela ama-beats bakhetha 2. Yeah. Kodwa bagcine berekhode kweyodwa ke-drumming. Yeah, masenze kanjani. Bona banginike contract ukuthi nje ngingakhulumi ngayo. Ngiyathula mhlawumbe unyaka wonke ingishisa. Ngaphakathi. Okuyini yazi ngiyabonga ukuthi uyimenshine leyo nto because njalo ama-artists ikakhulukazi phesheya mabezoba nama-performance amakhulu. Uyabona ukuthi ama-dancers abo abantu be-stage akekho oyithe vu okhiphi ukuthi contract ukuthi ngingakwazi ukukhuluma ngayo ngoba ngisho ngathi bengitshela nalento le yama-Grammy ukuthi okay bangi-invite ukuthi ngikwazi uku-attend ama-Grammy lawa 2020 before nje i-COVID. Moya attenda
baqala bangibiza ngathi ngiphuma e-studio lesa Beyonce ngoba ngangise LA for sonto elilodwa. Yeah. And then babona ukuthi ngikhona labantu base ini record ngakhenelile ya ama-Grammy bangibiza bangitshela ukuthi okay bazama ukufaka ama-sound amasha kwenye category le world music. Bajwayele ukufaka la music lo traditional kakhulu bathe bazoshintsha manje bazama ukufaka dance music like Afrobeat. Ngiyabona. Ngoma bafuna ukulifaka lapha. Emva lapho basathi bangi-invite ngoba ngenza ingoma noBeyonce ukuthi ngifike kula ama-Grammy la 2020. Kwaba enye experience ukubona wonke umuntu ombona ku-TV usuhleli nabo. Yeah. Wazizwa unjani? Azizwa nje ukugcina ngcono. Inja yokugcina ngci. Hayi ngisho nje igame. Yeah. Mana bawufika khona wabakhulumisa wababona mhlambe ama-actors owathandayo noma wazithulela. Akulula ukuthi ukwazi ukukhuluma nabo because bagadiwe laba bantu. Yeah. So nje mina ngihamba ne-manager yami nanomuntu wayeshoot i-content ngaleso sikhathi. Yeah. Mana-ke so njengomuntu osehambe ama-Grammy I'm sure mhlambe khona ama-awards ase-South Africa osawahamba. Ayikho ngisho neyodwa. Yazi bengifuna ukuqhathanisa ama-experiences akho ukuthi mhlambe iziphi izinto esingazenza la. Iyathusa ukuthi sengikwazi ukubizwa kwama-Grammy kodwa ngikaze ngatheni ngisho amasama. Wow. Awukazi unominate Lutho. Yazi iyangimangaza leyo nto. That's why ngithule. Balungisa izinto zabo kunamaphutha amaningi. Ngifuna ukungena kuleyo nto. Yeah. Depending ukuthi ucomfortable kangakanani ne. Esikhathini esiningi into engiyinotisile we've spoken to UDJ Melon for example and into engayinothisa ukuthi DJ ikakhulukazi laba abenza kahle emhlabeni wonke jikelele kube ngathi asiba appreciate la eSouth Africa noma siyathula noma abatrendi njengalaba abalocal kuphela. Yeah. Mhlawumbe igap ikuphi? Angazi. Should bafuna ukuthi sibe la South Africa njalo. Mase bakuthanda kakhulu. Mawungaphandle shothi awunawo. Angazi serious. Yeah, kukwenza ucabange ngoba phela clearly impumelelo ikhona, clearly umsebenzi nemphumela yawo ikhona and niyakwazi ukuthi nenze izinto zenzeke emhlabeni wonke so akwazi ukuthi la eNingizimu Afrika angazi mhlambe sithathe kancane noma sininakile angazi ukuthi ngabeka kanjani but khona okushodayo mangabe kanjalo. Khona okushodayo. Khona engathi kuyashoda. Okay ke outside of umculo khona izinto ozenzayo. Manje cha. All right. Ngifocus nje ku music mina manje. Yeah, nomndeni wami. Yeah. All right, sikhuluma noDJ Lag Ukhozi FM TV. Siyabuya. There are two types of people. Those who forget everything and run, and those who face everything and rise. We are the ones who get up after we fall, not afraid to dust it off and walk tall. Welcome to the most spectacular show on earth! We see beauty in the scars we share and power in the broken hearts we wear. We are the ones who won't shake, the ones who don't break. With enough courage to shine through the shadow of doubt and give hope to those who have run out. We live freely, open. We defy the normal. Not afraid to make mistakes. Because our strength comes from the wins we miss and the moments we take. We are bold, daring, gutsy. We don't believe in fast forward, no rewind. We are here right now. Do what you gotta do. We are fearless by nature. Sikhuluma noDJ Lag Ukhozi FM TV. Kade saxoxa ukuthi ayikho into enye ayenza outside of music. Yazi lokho kunyisa la ekutheni esikhathini esiningi ama-artist siyesifuna ukwenza ezinye izinto outside of umculo ukuze phela sikwazi ukuphila sithole imali. But wena usukwazi ukuyithemba ngethalente lakho, wakazi uziphilisa ngalo lodwa. Angazi mangathi ithini imfihlo yakho ukuthi ngibuza kahle yini. But yeah, kufana njengoba abazali bengawuthemba umculo ingoba kwesinye isikhathi asikwazi ukuphila ngawo wodwa but wena usukwazile ukuthatha ithalente lakho likuphilise lilodwa. Bento engayisho ukuyihlonipha wena.
nokuhlonipha imali yakho. Yebo. Ngoba usebenzela nzima. True. Bo iphutha engihlezi ngilinaka abantu abaningi ukuthi umgroove. Uwona omosha kakhulu imali. Okay. Yeah. Mina ngihamba uyedlalela ngihamba ngiyolala emva lapha. Angiphumi futhi ngihamba eklabhini bokuthi angidlali. Inhlobo. Ayikho lento uthi abangani bethi hey unganamuleka le awuzame bandla. Kanjani? Ibizwa ngani leyo nto konje i-rider. Ira suweyami. Ihala lami ukuthi ngisebenze emva lapha ngihamba ngiyolalela. Uyolalela. Phelile. Angihamba boss unaka abantu engihamba nabo. Abantu abawodwa kuphela. Mhlawumbe bawu2 or 3 abantu engihlezi ngihamba nabo. Yeah. And kuyona lento sitholayo eyodwa i-rights enough. Mase mara sayihamba esiyolalela. Nilalela emakhaya. So ungumuntu ojayela ukuhamba emhlabeni wonke jikelele. Awukazi ukukhalele nje ukuba nomuzi kwelinye izwe. Yakhalela. Kumanje nje ngiyafisa ukuthi ngibe nayo indawo eMiami. eMiami. Bengiqala ukuya kulonyaka lo ngithandile. Yeah, wayithanda. I-crowd yakhona, music lo ngwenzayo uyaconnect nabantu balaphana. So nje ngifuna ngithola i-apartment nyana khona. Ebuqedini. Ukhipha amadola. Yabo? Ukhohla mara ukhohla load shedding Nkosi yami. We man, bengibuyile nje umuntu yakhala, hey. Ukhumbula isikonje kube khamba ugesi ngala. I know so try. Ngiyajwayeleka. So ngibuka i-trip iyahlangana and mhlamba siveli kahle but icathulo zakho zibhala uDJ Lag. Yeah. Tell me about that. Kahle kenzelwe Adidas. Sengisebenze nabo isikhathi eside kusukela 2016. Bebe ngisupport yena yonke into engiyenzayo. Music video bangikhokhelwa yibona, ama-tour, ama-flights yonke into bayangenzela, ama-adverts bakhona into bayiphushayo. Bahlezi nje bengisiza kuzinto eziningi, ama-event engijwayele ukwenza khona i-event something for Clermont. Bahlezi bengisupporta kuyona. Yeah, ney'ngubo-ke bahlezi benginika benza sure ukuthi ngihlezi ngimuhle. Yeah. So nje umuntu wefashion, ingqephu or it's just lezo zinto ongayinaki. Mokhulile lokushini phela vele kumele ubonakala. Yeah, maybe iveze. Clean. Yeah. Into vele ngikhule nayo. Yeah. No ngiyabona ihlanganile outfits. Hayi ukuthi nje umuntu uyazikhulumela. I want to ask mhlawumbe i-interview sengiyidrivela towards the end about ekhaya umndeni wakho. Tell me about your family. Uke wababala. Uzalwa wedwa, unama siblings, abazali basaphila. Okay, ekhaya ngachaza kanjani? Kama nakababa umakhelwane. Okay. So kama ngizalwa nosisi wami uyena emncane. Okay. Masuthi la kababa mina ngedwa ozalo ubaba masokodwa khona cousin bami. So kwashona wonke umuntu ke ekhaya sithina nje izingane sisele manje. Yeah, kodwa nje siphilisene kahle nabo bahluphi kakhulu. Yeah, kodwa nje ukukhula eClermont kaDabeka and nokuba nomndeni eduze. Yeah. Ngasho ukuthi kube sibusiso kakhulu mina ngoba umndeni wami busizana ubaba washona ngisamncane ngina 11 months so baba ngimazi. So ugogo no ma bebesizana ukungikhuliseni so yeah. Usisi wakho omncane nje kumdrop esikoleni. Yeah, bengibuyile nje. Zithini ingane? Bonke bayaziwa nalabo cousins bami abanye basaya school nabo. Bayaziwa ukuthi uDJ Lag. Bathole leyo privilege, leyo special treatment. Kumele. Kufanele. Asinsolanga phela nje. Uqinisile ukunika laba abangaphambi kwakho ithuba to get lezinto thina esingakwazanga ukuyithola. Kufikile nje emqondweni ukuthi usiyobabeka laphana ngemoto yakho. Ngeke ngisasho ukuthi yipi, but usiyobabeka ngemoto nabo babonakale. For sure for umntwana omncane lokho wenza difference. Nabantwana nje akade befunda esikoleni afunda kusona, nakade befunda esikoleni sakho. Ukucabanga nje ukubuyela uyobabona. Yo. Hey mina Usuright ngesikole. Mina ade ngifuna khona hayi. Angiboni ukuthi ngingabuyela laphana. Okay.
Yeah, ufika nje esikoleni seyingane zasekhaya kodwa la kade ngifunda khona. Hayi bese ngazwanisisi kahle nothisha. Uma ngangihluphela ke vela ngisho njalo. Bese ngibuza ukuthi sizowuhlupha. Yini le ngawo yeza esikoleni? Yo, hey konke. Ngangilova. Ungazwani nokungena emaklasini. Yeah, kodwa ngisho ukuthi abantu bayenze leyo nto. Yeah, mina ifocus yami angiyazi ukuthi ayike bangibuye isikole kubuye ngasinake. Yeah. Kodwa ngisho ukuthi abantu bayenze leyo nto. No, ngiyakuzwa but kuletha leyo nto emqondweni. Esikhathini esiningi kuye kube khona leyo mntwana eklasini osamncane uthola ukuthi mhlambe uyahlupha noma ngaphasi njengalezi ezinye izingane bese kuba khona iziqhenqe. Kodwa base kufika laphana ko 20, 25, 30 impilo isiqhubeka into ivele ijike. Laba eklasini ababe bese laba iqhenqe izinto ezingafani izimo ezingafani. So mhlambe kukhona nalokho ukuthi wawumuntu vele oyicreative ungakwazi ukuhlala espacini esodwa amahora amaningi kakhulu. Yeah. So plans for the future uzibona phi mhlambe in the next 10, 15 years? Yo, kuningi kahle kahle nje bathi ngisho nje ukuthi ngiyafisa ukuthi ngimove lephesheya. Aim yami ukuthi ngivule istudio ngale ne record label, thatha ama artists angala, samsopusha ngale. Ngoba into enginakayo ukuthi ama artists aphesheya babukela kakhulu ukuthi into esiyenza manje la. Okay. And bayantshontsha bazenzela bona. Yeah. Kube yabo. So if masisondele sonke sibe ngale ngashintsha into eningi kakhulu. So aim yami nje ukuthi ngibe ne record label. Around America ngiyayibona Europe kodwa nje America. Speaking of record label, mhlawumbe ngicabanga ukuthi wena abantu osebenza nabo sebekusebenzele kahle kakhulu. Yipi advice zeluleko onganika iartist esaqhamuka ukuthi mawusuzosayina kwi record label gada u1 no2 no3 ongabe ukuthi mhlambe ama red flag mangabe kanjalo ngoba sesibona abeculi bethi record label ethize mina ngithola mhlambe 100 rand a month ngiyashole nje izinto ezikanjalo. Yeah, i-contract idinga ukuthi uyibheke and udlulise na kwi-lawyer. Ngoba siyazi phela thina sikwazi ukuthi sifundele lezo zinto kalula. Udlulise kwi-lawyer kube yibona bakubhekela yonke into yakho and nokuthi ke lo muntu ozosebenza naye kumele umthembe. Yabo. Mina ngiqala ukusebenza nalabo engasebenza nabo ngayeka yonke into kubona ukuthi nje okay yazi ngiyabathemba. Bazongikhulisa ukuthi ngibe ile nto ngifuna kube yona. Yeah. Ngenhlanhla ke labantu engabathola mina bafana njengabazali bami kumina. Wow. Yeah, yonke into abayenzayo noma abaplana ukuyenza ngami bayidlulisa nakuma. Yabo, so yeah. And I'm sure uma uyaziqhenya ngayo namhlanje. Too much manje. Akayisola ukuthi Nkosi yami lona kayanga ngane university ayofunda. Ayisekho yonke leyo nto. Ngibonge kakhulu ukuxoxisana nawe. I want to do a cheers. Ukuthi silala phandle ngibona kakhulu ukuthi sivumelile ukuthi size la kwakho kwi space sakho siyazi ukuthi ikhala umuntu indawo yakhe sacred. So this is to you, future yakho, your tours engathi angaqhubeka and sibonge kakhulu. Ubonga mina siswami ukufika kwena ekhaya. Well, we have to sip phela. Cheers nawe lapho kumbukela usekhaya ngiyazi siyakhalisa kancane kodwa I'm sure la kade uhleli khona you sipping on into yakho nawe elapho eceleni sibonge kakhulu ukuthi uhlale nathi na kanjani kwenye episode yoKhozi FM sizobe sikhona ulanda abanye www.ukhozifm.co.za ngijime niyociphiza lapha ukuthi khona uKhozi FM TV na kanjani sophinde sihlangane.